Sanibonani, Mqeqeshi Wezinsizwa lo. Bathi uphunsu nganje ngephuzu umatshisi komani. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi, "Sawubona Mqeqeshi wethu, mfowethu wasempendle. Ngiyathemba uphilile." Well, ngiyaphila mfowethu, umkhuhlane nje osangibambile kodwa ke uzodlula. Ngiyathemba nawe ukuthi uyaphila la ukhona. Uthi ubafike umfowethu uyazisho ke and uyaveza ngokuhlala ukuthi usendwedwe. Uthi ke ngifisa ukuthi ungisize lana bhuti omdala. Udaba lami lude kodwa ngizolifinqa. Nginentombi futhi ngiyayithanda le ntombi kakhulu. So ngithi kuwena qaphela uthando olugcwele amabhakede. Yabona umuntu akufanele umuntu umthande kakhulu. Kangangokuba mangathiwa nje uyakuphoxa. Yabo wenza iphutha noma ngathi uyiliphi iphutha. Bese uyahluleka ukwamukela lokho uthatha intambo uzilengisa uzibulala. Yabo umuntu akufanele umthembe kakhulu umthande kakhulu ngoba mfowethu into ekufanele uyazi nanoma ngathiwa yini kodwa mangabe isiningi ayibinhle neze. Uthi ubafaka yonke into ibihamba kahle up until ngimthole esephutheni lokuthi achithe. Waxolisa yena nami ngaxola ngoba ngangimthanda futhi ngangifuna ukuthatha isinqumo sokuthi ngivele ngimyeke. Ngoba kwakungekho lula ngamnika second chance ngoba wangenza ngakholwa ukuthi ngempela uyaxolisa futhi ngeke aphinde uyangithanda. So yabona mfowethu umuntu mangabe cheater lo muntu usuke ulimaza wena yabo ngoba ngisho ngathiwa mhlawumbe ufuna ukuya kubo uyaqala ungabe usamthemba manje uthi ngempela wena ufuna ukuya kini noma ufuna ukuya kuleliso yabo mhlawumbe ugcina uyitshela hayi ufuna ukuya esokweni lakhe mangathiwa emsebenzini mhlawumbe bekubhizi ngempela mhlawumbe abuye ngesikhathi angajwayele ukubuya ngaso afika kutshela hayi emsebenzini bekubhizi kanje awuthembi lutho yabo. So wena nje uvela ucabanga ukuthi lo muntu ushuthi ubebhizi ejola enzana nani indaba uchithile. Once umuntu wachitha ukumthemba kuyasuka. So once umuntu ungasamthembi lo thando lweni lusuke selintenga kahle kusuke sekuyinto engasekho yabo. Kodwa ukuthi ubafike emva kwalapho izinto azibange zisahamba kahle kwi relationship yethu ngenxa yokuthi ngase ngingathembi lutho. Bese sihlezi sixabana njalo nami senginaka yonke into. Mfowethu bungazenzi yabona isinqumo wasithatha isinqumo abantu besilisa abaningi abangahluleka ukusithatha sokuxolela umuntu wesifazane ochithile ngoba futhi lento iyahlala kwena ekhanda akulula ukususa leso sithombe. Yabona thina sesicreate isithombe sokuthi lo muntu ubulala naye should benenza u1 no2 no2 yabo leyo nto iloku ikukhubaza emqondweni yabo. Ngisho wathi umxolelile uthola ukuthi emva kwesikhathi ugcina usuhluleka mfowethu usubonga ukuthi ngeke sakwazi ukuthi siqhubeke yabo. Nangakhona nje ngicina nibangubala into obona ukuthi into encane yabo ngenxa yani yokuthi awusamthembi yabona. Kodwa ke isinqumo mfowethu nawe ububona ukuthi lesi isinqumo ebekufanele usithathe yabo. Kodwa ke uthi mfowethu ke bese sihlezi sixabana njalo nami senginaka yonke into ngoba inhliziyo ibingasakhululekile kodwa yena engikhombisa uthando. Kodwa kuyikho nje ukuthi angisamthembi futhi naye wagcina ekubona lo. Ukuxabana kwethu njalo kwayiqeda nya inhlonipho. So uma inhlonipho ingasekho ayimfowethu umuntu ugcina esephendula noma kanjani. Yabona mina abantu ngiyabahlonipha mfowethu. Yabona nje mina ngisho ngathi ubani wenza muphi umsebenzi umuntu for the fact ukuthi umuntu ngiyakuhlonipha. So mangabe usuhluleka ukuyibuyisa leyo nhlonipho kumina asiba nenkinga enkulu yabo. So nakhona ke mfowethu njengobusho la kodwa ukuthi ubafwe ngoba masixabana ubesegcina esekhuluma noma ikanjani nami. So uyacabanga nje avela kuphendule akuthathe akuphombele akugene ephaketheni akugibele ekhanda achamele yabo. So uyayicabanga leyo nto mfowethu as much as umuntu umthanda mfowethu mangabe senze njalo. Ingakho ngeke ngithi mina ake ngithi nje into ekufanele you understand yabona umuntu akufanele mangabe nisahlangana ugcine uthatheka nje ngokuthi muhle
ume kahle uyabo mangabe uhamba nayo ngconya abantu ekuthiwa mfethu yazi hayinhle intombi yakho yabo ugcina usuziba izinto eziwuyena uqobo yabo indlela aziphatha ngayo uthola ukuthi mhlambe ayikho yinhle kodwa uyayiziba ngenxa ukuthi muhle lo muntu mhlambe yabona umzimba wakhe muhle nje but uyabona ukuthi uyisife uyamazi mhlambe kodwa ugcina usukushalazela lokho yabo wonke lawa ama red flags owazibayo ngenxa nje ukuthi uthathekile ubuhle bakhe umzimba wakhe ume kahle ugcina usuwayeka ukwanaka lezi zinto ekuthiwa ama red flags ngoba zibalekile akufanele ugcine uthathwa ubuhle nje nokuma komuntu bheka nangendlela asiphatha ngayo nangendlela ubuka ngayo umhlaba ukuthi uyaculiseka yini uzokwazi yini ukuphiliseka nalomuntu ukuphilisana nalomuntu yabo ngoba ubuhle angaba muhle unconye emgaqweni kodwa mase senisendlini uthola ukuthi hayi ngeke yabo akuhambi kahle kodwa ukuthi ubafoke nami iphutha nginalo lokuthi bese ngihlezi ngicomplaina ngezinto ezincane njengokuthi if evuke kuqala angangibingeleli noma uma ngibhala imessage athathe isikhathi ukungiphendula yonke nje leyo nto so mfowethu yabona ke lezo zinto ngempela uqinisile ngoba uyashuthi izinto ezincane nje kodwa manje bese sinixabanisa yabo ukhumbule phela othandweni mfethu awuphoqelekile ukuthi njalo ekseni ovuke eqala kufanele mhlawumbe umthetho wakwena nawo ushaya kodwa awuphoqelekile ukuthi nje njalo ekseni kufanele usend message hi good morning ulale kanjani njalo ekseni njalo ekseni njalo ekseni njalo ekseni yabo mina ngiyawasenda kodwa ngiwasendi njalo umuntu wami yena isikhathi esiningi uyawasenda yabo naye akawasendi njalo sike sivuke ekseni nje ungazange kube khona hey good morning ulale kanjani yabo ngoba akuphoqelekile phela mfowethu sangakhuluma emini sangakhuluma nantambama but into ebalekile phela afanele kuze kuphela usuku ungazange nje nize nithintane yabo lolo thando kusuke kuuthando lokudlala kusuke kuyinto engekho kahle kahle yabo kodwa nje hayi ukuthi nje ngoba uvuke eqala indaba uvuke eqala ungazange ungibingelele yabo so noma uthothi mangabe umuntu umsendela imessage akusho phela uzophendula same time yabo mhlamba ngakuphendula after 30 minutes bengenile othika ababili noma kuphendule after 2 hours ngoba wazi ukuthi la ekhona ifoni iseduze kwakhe noma wenza yabo yonke leyo nto leyo kodwa into ekufanele uyiqaphele ukuthi mangathiwa njobe kuziba nje online yini yabo enye into ke leyo mangathi uyakuziba online yambona ukuthi ungenile ulasini wakhe mhlambe ubengenile waphuma wangakuphendula so lo muntu ke suke ngakuhloniphi so mangathiwa mhlambe ubumsendele imessage mhlambe good morning wara ulale kahle sithando sami wavele wakuziba yambona ube online but wangakuphendula ngafanele kube lelo langa ugcina ngalo ukumsendela ngoba kushuthi appreciate leyo nto leyo isidingo sakhe asiboni yabo so nokuhlonipha kusuke kungekho ke lapho yabo kodwa ukuthi ubafoke wonke nje lamaphutha esiwenza ngamafoni engicabanga ukuthi amenzile wacabanga ukuthi maybe I'm a bit desperate engithe mangazi ngawo Mqeqeshi ngazibona nje ukuthi amaphutha ngiwenzile and ngifisa engabe ngazi kusenesikhathi ngawe ngabe angiwenzanga wonke lamaphutha kodwa ke sikhula ngawo mfowethu ayibeke esikhonkosini ayihlaba nje esikhonkosini ngiyabona ngaphandle kwamaphutha ngeke sakhula empilweni so siyawadinga amaphutha ukuze sizokhula akusho ke phela nakhona sekufanele lo uphinde iphutha elilodwa yabo nakhona ungagcini phela awudinga ukuthi uzuwenza iphutha akudinga ukuthi uzuwenza iphutha ufunde kulona kwesinye isikhathi uyafunda nakubantu ubone ukuthi oh hayi lapha ya akufanele wenze kanje yabo kwesinye isikhathi ke ufunda ngawo qo kodwa ukuthi ubafo ngithe mangiqala ngilandela ama videos akho ngenza njengoba usho sengimnika ispace sokuthi abe free futhi akhululeke noma kwenzeka iphutha ngangingakhombisi ukulwa sometimes so yeah ibalekile mfethu leyo nto yabo umuntu mangabe yabona nje intombazana akufanele umuntu mangabe sethandana nawe uyithathe nje njengenyoni ukubona inyoni uyithatha uyivalele ekejini
leyo nyoni usuyiphuca ifreedom yayo manje isakwazi ukwenza into zawo kahle ngenxa ukuthi ingane yabantu isithandana nawo ayisena freedom usuyishalela umthetho khumbule phela ningo partner yabo ngama partners hayi ukuthi wena usumzali wakhe usubabwa intombazana yabo ngoba mangabe usubabwa intombazana uzogcina usuyibeka isandla phela ngoba uzoyishayela umthetho thothi leyo umthetho khona uyophulayo ugcina usuyithethisa angithe wenza ukuthi angakwenza ukuthi yabo lo muntu usuke ngeyena upartner wakho usukumthatha njengengane yakho ngoba intombazana kufanele uyithathe njengengane yakho niyabonisana nomuntu othandana naye ngobani nizithandane ningo partner yabo so niyabonisana yabo not ukuthi ubumzali wakhe once umuntu wabumzali wakhe kuzofika isikhathi la khona ezokucasula njengomzali ugcina usumfaka inqindi okuyinto engeyinhle neza yabo so ungabe umzali wentombazane yiba upartner wakhe ngamanye amazwi ngiyalingana naye yabo kodwa ke vele phela intombazane ihlakaniphile ngeke ikuvumele lokho ukuthi ubabwa intombazane iyokutshela nje the moment uyishayela umthetho ibona ukuthi ngeke ize ngikwazi ukuyimela leyo nto yabo ngoba usiyena umzali wami wena usu-actisa komzali yabo kodwa ke mayingakwazi ukuhlukanisa umzali nesoka well ngeke kube inkinga yakhe yebo ngisabhizi kancane ngixolise nje khona umuntu ongiphazamisayo kodwa mfowethu uthi-ke uthi noma kwenzeka iphutha ngangingakhombisi ukulwa sometimes agcina sebona sengathi ngiqonyiwe kanti angisamxini njalo ngama messages angisabuzi ukuthi why engaphenduli futhi angisacomplain nje mina nalomuntu sisaqhubeka siyathandana futhi ngiyamthanda naye futhi ukhombisa ukungithanda ngoba izikhathi eziningi alipheli usuku engafonanga futhi uyasenza isikhathi sami yabo ibalekile ke leyo but abona amantombazane they are very good mase kuziwa ngala entweni zokuxhumana yabo nje ukufonelana nokwhatsapana mina wami umuntu yabo nje umuntu wakho mfowethu mangabe uactisa wendoda othandweni uyakujabulela lokho yabo thothi uyena like 70% or even more isikhathi esiningi uyena osuke wena ofonayo osuke eWhatsApp yabo nje isikhathi esiningi manixhumene kusuke kuyena akusho phela nawe uthi uzohlala urelax nawe take the initiative kwesinye isikhathi umbingelele that's why kungafanele intombazane mangabe ukuthi uyabona ukuthi mhlambe aliphela usuke engakufonelanga ugcina usukukhombisa lokho ukuthi hayi wena usungibangela isidini ungifonela njalo ngoba uzophoxeka avela yeke yabo so into afisa ukuyenza nawe ugcine engasayenzi ngobani uyamphoxa wena yabo kodwa uthi ubafo naye futhi ukhombisa ukungithanda ngoba isikhathi eziningi aliphela usuke engafonanga futhi uyasenza isikhathi sami ukuthi sibe ndawonye kodwa nginokubona sengathi ngizehlisile kuyena ngawo wonke lamaphutha ebengiwenza engifisa ukuthi ungisize ngibuyise isithunzi sami kuyena waseyivala lapho mfowethu so mfowethu ukuze ubuyise isithunzi sakho kuyena enza nje njengoba kade ngisho ungathi mangabe usenda imessage ulindele nje ukuthi hayi fanele ayiphendule sometime ayiphendula nje emva kwesikhathi hayi kushuthi nje sekuyinkinga leyo yabo ngoba phela njengoba ngisho ukuthi bheka wena ukuthi online mangabe ngekho online offline futhi hayi khona izinto mhlawumbe amabhizinisi azithatha kanjalo but mangabe online engakuphendule thothi uzaphuma akakuphendule well akusho ukuthi nawe usuzompress ukuthi hey ungizibele no vele nje njengoba ngisho ukuthi made umsendele mhlawumbe imessage yokuthi good morning ulale kahle yini ukuwabonela lo ma message ungabe usayisenda ngoba uyabona kusho ukuthi isidingo salenda ngasiboni yabo so nangendlela omthanda ngayo musuku ubumzali wakhe mnikeze freedom nakhona kufanele ngelinye ilanga mhlawumbe wakwenza ke lokho uyiconfront lento ukuthi why echithelile mhlawumbe uzokunikeza isizathu yabo umbuze nje ukuthi why echithile yabo mhlawumbe kunesizathu mhlawumbe asikho futhi yabo ngoba kuyenzeka umuntu uzothi umphethe kahle uhappy umnandi yabo nje kodwa manje achithe mangathi uyambuza ukuthi hayi uyenzeleni lento ahluleke ukuchazela yabo
So ke kodwa kwesinye isikhathi ke kudinga ukuthi uwenze iphutha elithize ukuze ubone ukuthi umuntu ubaluleke kangakanani empilweni yakho, yabo. So uma ngabe sekhombisa ukuthi hayi ngiyakushiya manje, kuyima ubona ukuthi hayibo lo muntu ubaluleke ngendlela eyisimanga empilweni yami, yabo. So ke njengoba ngisho ngaphandle kwamaphutha mfowethu ngeke sayandawo. So ke ngakujabulela nje lokho ukuthi umbuze noma mhlambe wambuza ke, yabo, mhlambe ngesizathu mhlamba asikho, yabo. So ke angazi ke kodwa ukuthi kuyisima kanjani. So ke mfowethu ngiyathemba ukuthi uzokwenza ngendlela ekufanele wenze ngayo. So makabe unesifiso ke sokubhalela umqeqeshi wensizwa, ungambhalela ku-email ethi mqeqeshiwensizwa@gmail.com uma mina unesifiso. Uma njalo unesifiso sokuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbuleke mfowethu ukuthi kaMqeqeshi Wezinsizwa ikhaya lenjabulo, sho mfowethu.